Useshiye phansi esikhundleni Usomlomo Wephalamende nasekubeni ilungu lesishayamthetho uNosiviwe Mapisa Nqakula. Lokhu kuza Emva Kwezinsolo Zenkohlakalo ezilokhu zimlandele njalo. Mapisa Nqakula uthi ukwesula kwakhe ngokuphazima kweso akusho ukuthi uvuma icala. Phambilini kuleli sonto ubhuntshile umzamo wakhe wasenkantolo wokuvimba ukuboshwa kwakhe uphiko lwabaphenyi besikhungo esiphenya amacala omphakathi NPA. Ngokwezethulo zakhe enkantolo wathi kwakunyathela amalungelo akhe okuboshwa kwakhe njengoba kwakona ukugasela emzini wakhe kwabe kungekho emthethweni, kepha-ke inkantolo ithe aziphatheki lezi zethulo. Mapisa Nqakula usolwa ngenkohlakalo yemali engu-2.3 million rand okuyimali eyayivela kusonkontileka ngesikhathi Esengungqongqoshe Wezokuvikela. Phalamende beselivele lisamukele isicelo sevoti lokungabethembi ubuholi bakhe besifakwe i-Democratic Alliance. Imithombo yethu ethembekile esichazele ukuthi uMapisa Nqakula uzozinikela amaphoyiseni ase-Littleton eCenturion ngehora lesikhombisa kusasa ekuseni.